Sanibona. Ya, njengoba sengishilo ngithi nabantu ke manje funa bayigibela le Quantum. Bazogibela, bazogibela. Bazogibela. Funeka bayigibele. Kulo muthi abathi isizukulwane lo sesiwugayile manje. Lo muthi abathi umuzi wayangaphi. Oh, umuzi wake wangaphi kuwo? Asazi babephele benzani. Nguwo lo, nguwo lo, nguwo lo, nguwo lo, nguwo lo. Sazi nathi ukuthi iyoba njani. Nale mshonele emini, yabo. Bayigibele iQuantum, bayigibele iQuantum. Ivalwe. Bayigibele ivalwe idume ihambe. Umuntu kwaloyo segangeni. Esikhathele, esikhathele. Hlanganisela kona la. Kuzokwenza le nto esiyifunayo uqonde ngqo. Oh. Uzoyenza le nto esiyifunayo. Bona nje. Uzoyenza, uzoyenza. Kuzoyenza. Hhayi ukuthi hhayi nini nini. Le nduku nje le iyokwenza le nto efunwa yini. Gayile nangalo ukuthi abathi ugqoka senyangeni. Manje beyikhathazo limnyama. Angeke kuyakhathaza. Manje bathi sekuphelele. Isibhaxa nje sona ngeke ngishiye phakathi. Isibhaxa ngeke. Hayi ngenze ngishiye tu. Akhona. Ngase ngisemakhosini manje. Ngahlanganisa. Emakhosini ke. Ngisemakhosini lapha. Akasithi siyalazi ikhubalo emampondweni. Cace. Futhi vele umuthi wokushaya sinawo. Athi ukuthi umuthi wokushaya asingabazi ukhona. Hhayi ukuthi usazoba khona, kufanele kucace ukuthi ukhona, yabo. Kucace ukuthi ukhona lo muthi lo. Cace nje ukuthi hhayi ukhona, ukhona. Ukhona umuthi wokubulala. Singeke simtshela wonke ukuthi kwenziwa njani ngoba lento manje ekuseni ukuthi lo. Manje siqede. Bona ke la. Akwenzeka le nto engiyifunayo. Ah. Salani kahle, sale kahle ngane zenkosi, sale kahle.